Asethelekile amaphoyisa kuleli naloyo bekusolakala ukuthi ubebhace ezweni laseTanzania. Mbukelo lethu kuhlelo Dlala TV sikwamukele futhi. Kanti besihamba phambili zithi atheleke ngasadle inkobe zamuntu amaphoyisa kuleli emveni kokuba yolanda loyo bekade efuna noma esolwa ngamacala ahlukahlukene aphinde abe necala lokuphuma ejele ngokungekho emthethweni ogama lakhe kunguThabo Bester nobalele eminyakeni ngama-35. Kuthiwa lo mlisa Ndini utholakale ezweni laseTanzania emveni kokuba kubonakale isithombe sakhe besisabalala enkundleni zokuxhumana. Kanti ubekwa amacala okweqa ejele namacala okubulala kanye nolokudlwengula emveni kokuba eqe ejele ngokungekho emthethweni. Abantu abaningi babonga ukuzimisela nokukhuthala kwamaphoyisa aseTanzania kanjalo namandla kaTwitter okuyilapho khona kubonakala lesithombe salomlisa sisabalale khona ngaphambi kokuba abanjwe. Mbukeli ungakhohlwa ukusubscribe siphinde sikulethele zona zishisa.